Jungle. Zizophinda kubona zonke lezi zinto abazithumelela ekhaya. Asidlali thina. Uzonginaka nini mina? Ubhizi ufundana nencwadi ngila eduze kwakho ngila. Ungithinta nini? Ungithinta nini? Hey ngoba uyakuthanda ukukhuluma. Ngangingazenzi. Nawe uyakwazi. Ah. Wayengisebenzisela imithi nje. Sesizokhuluma leyo nto ke manje yemithi. Sesobuyela kuyona ke manje. Wakudlwengula. Wadlwengula wena noma ke phela ke kusho ukuthi wena wadlwengula wena noma wabona ngesalamuzi. Uyabona ngithi uzozenza i-victim la wena. Usudlala ngami wena. Wena walala nobaba wena ungitshela zonke insuku ukuthi uyangithanda. Ngiyakutshela ke mina manje. Ingane eyami anginankinga nalokho ngizoyondla futhi njengomzali wayo. Kodwa mina nawe sehlukene. Hawu. Angikufuni noxolo. Sungithinta. Sungithinta. Ngoba phela nakamabiyela ungqongqozile lo muntu. KwaMabiyela baba. Wenze njani baba? KaMabiyela kanjani? Angithi wena uthe ulale esigodlweni. Kanti-ke mina-ke ngisebenzela-ke inkampani enkulu kodwa-ke ezinze-ke eCape Town ekuthiwa iGatsheni Investment. So njengoba ngifike nje mina la nami phela ngenzela ukuthi hawu ngingabi nomona phela nginithi fahla fahla njengawo umuntu phela nami uyabona into le khona ngizokwazi ukuthi nifane nami nje yabo nihluke nje kanje nibe kanje. Hayi akusho wena ndodana. Bonakala ngisho indlela ogqoke ngayo ukuthi umzimba ukhala imali. Hayi. Apha mangabe. Apha mangabe. Hayi. Usuku lwami lokuqala ngqa. Usufunani? Hayi baba. Angivumi. Mangeve. Mangeve. Angikhulume into nawe. Ngikhulume kanye mkami. Sebenzele bona, sebenzele bona bangithumile. Sebenzele bona, sebenzele bona bangithumile. Sebenzele bona, sebenzele bona bangithumile. Sebenzele bona, sebenzele bona. Uma ngokwenzela umkhisi wena yazi khona usizo nje amana wakhe vele. Awu. Mangene. Baba. Uphi umfana ukuphi Musi? Baba uBheki Musi akekho phela uhambile uyofuna amatoho. Hawu. Phela njengoba uBheki Musi naye esenomndeni baba esenomntana omncane kufanele afunde ukuyimela baba. So kumele aphume ahambe ayosebenza uzakwazi ukondla umndeni wakhe baba. Awu, ayi angazange ke. Angazange impela. Yebo baba. Kodwa kayi phela konakele lutho. Yebo. Hayi, kangcono nomntshane ngabona. Bengithi ngiza kuwena ntombi. Kwenze njani? Sozoba selimali ekuseni kangaka kodwa. Cha, Mantshane akunjalo kubi la ngaphandle. Ngizothi kuwena qoqa qoqa lokho kuyimpahlana zakho ongase ukuthatha okuthathekayo ushaye uchithe. Kubi la ngaphandle umphakathi udina uganunwabo. Bafuna ukuzoshisa umuzi wakho dadewethu. Kwenze njani? Lalela, uyambona umfana lo wafika naye. Nizokwenza ipresentation. Isigebengu esidala kada kwasa ebaqola abantu. Manje kuthiwa wena kusho ukuthi uhlangene naye ngobugebengu benidla naye imali zabantu. Kanti uNkulunkulu wami mina ngenzani emhlabeni? Yikona kuphi kanti engakona? Dadewethu kuphi? Kubi thatha lokho ongakwazi ukukuthatha wena njengamanje uphume uphele la kule ndawo ngiyakutshela. Ngikutshela ngoba nami uwudadewethu ngiyakuthanda. Angifuni mase bezokushisa bakushisele la ngaphakathi ongcona bashisa umuzi wodwa. Kodwa dadewethu. ngizoshonaphi dadewethu? Wena uyingane lana nihlala khona nophakathwayo. La sasihlala khona nophakathwayo sisi. Ngangazi umakhelwane nje oyedwa, ngangingazi umuntu omunye. Lo makhelwane kwakuwumabhengu. Iya kuyena phela uMabhengu loyo. Ngiyekena. Ehhe dadewethu. Ngoba njengamanje awufuneki lana, akufanele likushonele la ilanga and nami okwesibili akufanele ngibonakale nginawe kanje. Nami ngisuke ngesamagundane la engisuke khona ngathubeleza ukuthi ngizokuthiphisa. Sala kahle ntombazana kubi. Thatha okuthathekayo ushaye uchithe sisi. Hayi le ncinci ngizoyenza ngani mase ngishiya ibhodla? Hayibo. Ma! Mana! Ingane ayikho ekamereni. Ngishiye ekamereni ngithi ngizoyenza lubisi ngiyafika ma ingane ayisekho emphetheni. Uphetha-ke mshiye ehleli nawe nje malana. Kodwa ngayenza le nto phakathi kwayo. Ayiphi into ma? Sekufanele ubhekuse. Uzobe sesisangana ikhanda. Ma ingane ayikho. Wonke amagama. Phakathi kwayo phandle. Hawu Jesu. Heya. Umthandeni kamkhulu wena. Uyazi ukuthi wena uyifa likamkhulu. Ophakathwayo yeye basithandile kakhulu. Wena he uyifa likamkhulu wena umcebo kamkhulu. Konke kuzohamba kahle. Hawu baba, uyenzani manje ngane? Njengoba usucasha emva kwezindlu nengane baba. Hoyi bo Mangema. Usho ukuthini uma uthi ngiyenzani ingane? Angisavumelekile mina manje ukudlalisa umzukulu wami. We baba, angiyona ingane mina ngimdala. Usukhohliwe yini ukuthi wena ade ungitshele ukuthi ufuna ukuthola ngale ngane kaBhekumuzi? Mangema, buka la sikhona isikhalo osibonayo la. Khona isikhalo osibonayo la. Khona ukuba bekuthiwa ke ngiyafuna ukuthwala ngaye. Sengingazokwenza lokho la egcekeni. Cha baba, ukuthi nje Ukuthi nje ini Mangema? Ukuthi yini nje ini? Uyazi wena uyangixaka wena. Wena umkami wena. Kufanele ukuba siyabambisana, siyasekana, siyathembana. Kodwa kunalokho wena uyazi ungibukisa okwesilwane nje. Konke manje mina engikukhulumayo nengikwenzayo usukubheka ngathi manje mina ngazi ukuthi ngenzani. Ikona kuqala kabusha ke lokho awukhuluma ngakho. Cha phakathwayo. Mina uma ngangithi asiqale kabusha baba, ngangisho ukuthi baba asihlukane nezimfihlo phakathwayo. Asihlukane nobuthakathi baba. Ake siphile nje impilo eqondile njengabo bonke abantu, sibe nokuthula phakathwayo wami. Sizoba nokuthula kanjani la ekhaya uma ngabe sesingasenendawo yokuhlala, singasenamali yokuthenga ukudla, singakwazi ukwenza lutho la ekhaya? Uyazi ukuthi uma ngabe sesingasenalutho mina ngingawuthola umhlatshelo. Lesi silwane sizozifunela sizithathele sona igazi. Okulandela lapho thina sizofa one by one. Ilona ikona ke lokho okufunayo wena? Khona okufunayo lokho? Futhi asiyeke lento sobe sikhuluma. Ngiyabonga Nkosi yami sengicishe ngabelwa inhliziyo. Hey. Nami ngimfice ehlezi nongqolozi makesho wagogo bakithi. Nami ngijabule kabi. Nizozimiselisa ngey'nhliziyo nje. Nizidalela i-stress esingekho nje. Umfana ubesayihlalele nomkhulu ehlezi nenye indoda. Hayi indaba yokuba umfana kamama. Wangisiza mkhulu. Awusale usumletha-ke babeza. Okay. Ngihambe ngiyomncelisa. Oh, kodwa umthandela inkomo. Hayi nithini. Cishe ngathi ulahlekelwe wema. Hayi. Nko. Yebo. Ubani loyo? Nkonkonko. Maye. Hayibo. Ngibona ngamehlo ami. Mamtshali. Ube kwayini ntombi la kwami? Wena wonke. Kodwa Mabhengu bongeke ungingenise ngaphakathi bese kuyikhathi sikhuluma selihleli phansi. Hayibo. Hayi umhlaba inkosi impela ujikelo baqhwe ngiyalingwa ngisehlane. Awungene mfazi, awungene, awusheshe. Ukungitshela ukuthi uze uthwala imfuqulu nje kwenze njani? Ntombi kaNgcolosi. Hey ngifile indlela. Nendlala ithe bhe. Ngicela ke ungiphuzise amanzi nje. Ke ngibuyisa amandla ntombi. Hayi, Mamtshali, awuthi ke ngikhumule ibuko ngikubuke kahle ntombi. Angikuboni kahle uma ngifake ibuko mhlawumbe izona ezenza kube luvithi. Uwena lo ofika lo mhlaba ungehlule. Uyakhumbula uqhosha la ngophakathi wayo. Wawungazi ukuthi umhlaba uzokujikela kwenze njani ngampela. Awuthi hayi wena impela ngithi mhlambe ngiyaphupha hayi wena. Awuthi ngikukhelela amanzi ungaze ungifelela kwami. Hayi bandla omamtshali. Engathi bandla bongangifakela noshukeyana nje. Angaka amanzi mamtshali, awuphuze ntombi khani uzokuchaza phela. Ngiyabonga. Ufuna ukuzwa le ndaba yakho ingane ngempela uzucabange mina. Kodwa Mabhengu, bengicelile nje ntombi ukuthi engathi ubungangifakela nje noma ukusashukeyana kancane. Lalela-ke ntombi, ukhona ushukela la ekhaya. Ikhona nejuice kodwa ngikufakelanga ngamabomu ijuice. Ijuice eyeyivakashi eyibalulekile, awubalulekile wena la ekhaya nawe uyakwazi lokho. Awu, Mabhengu. Yeyi! Uthi klawu Mabhengu. Ungazothi klawu Mabhengu wena la. Uyabona wena phuza amanzi lawa. Ebese uzongitshetha ubekwa yini la kwami. Angithi wena ubukade wena ungithathisa kwenja la kukwakho. Wena wazongithembisa ngisho ukuthi uzongibulala ngoba usadakwe uthando lukaphakathi wayo. Muphi manje? Eyi. Mabhengu ngiyaxolisa. Ngiyaxolisa ntombi. Uyabona ngiyabona ukuthi isikhwele enganginaso ngophakathi wayo kukhona la engiphambanisele khona. Akekho sisi umfazi ophilayo la ekhanda ongadela abantu abakhe ngendoda. Lokho kusobala ukuthi uphakathi wayo khona engenzekona. Hayi Mabhengu ngixolele ntombi. Ngebhadike wentombi. Uyafuna kuxoxela. Uyabona amazwi awakhuluma asankenteza la endlebeni zami ngeke uze uwabuyisele emuva. Awakwazi ukuphindela emuva. Wena nje uzokhuluma ukuthi ubekwa yini la kwami ngoba angazi udingani la kwami. Uzokukhuluma ukuthi yini ekubeka la kwami. Ngoba phela uyabona ngathi la uphuma khona uphumele samagundane. Ngiyaxolisa kuwo wonke amagama amambi nengakusho nengakwenza kuwena, kodwa namhlanje ngizocela usizo lwakho. Usizo lani? Lokuthi ukungifihlisile. Ah, angizwanga. Ngiyaxolisa kakhulu kukho konke engikwenzile. Hey, ungazongilinga mina. Ngiyakucela. Nanti ibhadi lami bo. Uhlale nobani? Ngiyakucela. Uhlale nobani? Ngiyakucela. Hayi, ngeke. We. Molo ntombi. Yebo unjani? Wethwasa. Ngiyaphila ntombazana. Awuphuthumisa ucansi ngalo. Yebo. Hayi bo ntombi ungisela naziphi ke namhlanje? Hhayi, bangifonelile ntombazane namhlanje ekuseni, baqinisekisa ukuthi hhayi, uphakathi wayo uyawuthatha umuzi. Nesipoki-ke futhi lese besikhathaza kuloya muzi. Engathi sebesishaye basikhiphela ngaphandle basiphindisela kumnikazi waso ntombo. Hayi MaNdlovu. Ondoni phela lo wami ukhulelwe. Ubaba uShembe. Ukhuleliswe uMdu indodana yami. Eni ubaba. Hayi amabhongana ngavukame ngenyawo. Akho ndono mithi. Yehlisa umoya Mabiyela. Yehlisa umoya ngikhuluma nje uMdu uyasebenza le Thekwini sahlanganisa amasenti othi sizokhokha umuzi wakho. Imali esanda kwenzani? Mandlovu ngithi imali esanda kwenzani? Ayingeke nje mina angifuni kwazi inkomo lezo, angifuni nakugezwa komuzi. Ngithi lo siboshwa wakho angeke alibeke. Hayi ke sisi, ibambe lapho ke ntombazane, ibambe lapho ke sisi, ibambe lapho. Lo sikhotheni wakho uhlula ukondla wena. Ubiza umntanami ngesibotho. Ungalingi ubiza umntanami ngesibotho. Akasiso. Ungalingi. Yimhlola muni lona wenza phakathi komuzi kaBhungane? Mhlola muni lona wenza phakathi komuzi kaBhungane? Mhlola muni lo? Mhlola muni lona wenza phakathi komuzi kaBhungane? Uyena lo. Mhlola muni lo? Uyena yini le niyenza phakathi komuzi wami? Hayibo. Yini le niyenza phakathi komuzi wami? Awukahle. Awukahle-ke wena. Wena-ke awukahle-ke wena. Thula. Wena awukahle. Hayi. Mhlola muni lona wenza la? Cela leli ligile emzini kaBhungane. Amabhungane angathi nje wena nenza lento enzenza la. Ngakutshela baba, ngathi undona ukhulelwe, wangangithemba. Buka manje lo uzotshelwa lo ukuthi indodakazi yakhe ikhulelwe. Ukhulelwe kanjani? Ngakutshela baba. Ukhulelwe undoni? Kanjani manje? Waze wangenza ntoni? Usahlaleleni wena la ekhaya? Usahlaleleni la ekhaya? Hey, hamba. Ngisahamba la ekhaya. Ukhulelwe. Awu kodwa Ndoni. Mabiyela. Yebo baba. Mabiyela iqiniso undoni ukhulelwe. Yebo baba iqiniso. Akuwena othi iyahlolwa le ngane. Yebo baba kuliqiniso lokho uyahlolwa. Baba ngiyaxolisa. Hey, naze nangiphoxa. Ngiyithoba phambi komtho bakho. Angimfundisa kanjalo baba. Awu kodwa naye Hey, naze nangenza. Kunje nje uyena baba. Undoni ufike naye la emncane. Ngamkhulisa. Ngamthatha njengengane yami engiyizale esendini. Angikaze ngibe nako ukuthi akayona ingane yami. Khona namhlanje ekhuliswe ngeyala engaka. Usekwazi ukukhulelwa. Baba akukona ukuthi ne uNdoni ngoba engakuhloniphi ngiyamxolisela baba. Kodwa phela iqiniso baba angeve kuwukuthi ne uNdoni ngoba ekuphoxe kangako la ekhaya. Uwena baba ongenayenza luhlulekile ukuthi unikise uMantombela umntwana. Nami konginjalo baba uzange. Okusobala baba inzalo wena ongenayo ngoba mina uNdoni ngifike naye la. ekhaya. Angizwanga. Cha baba kuliqiniso lokho. Angizwanga. Baba kuliqiniso bengithi ngizama. Umthetho khona uhlaza wena. Ibekeke kabi baba ngiyaxolisa. Ikhanda lakho liyaxega kahle kahle. Uyamuzwa baba? Ngiyaxolisa. Ngasho ngathi lo uyayisa lo baba. Uyamuzwa usekutshela ukuthi awuzali manje. Thula wena. Uyadelela wena. Ungazoqhampukela. Angizwanga Mabiyela. Laleka-ke uma ibuya le ndodakazi yakho ngicela nithathe amasaka enu nihambe la ekhaya aye kulo mfana lo ammisisile. Baba akakwazi ukuhlala kaMandlovu umntwana kudliwa imbuya ngona. Uzokwazi ummisele kanjani? Uzoyaphi? Ngithi la ekhaya nihamba namhlanje. Hayi baba kwazi ukuthi Uhambe naso lesidindo sakho ngoba vele sifuze wena. Sizayaphi? Sengiqedile. Hawu ngelozi yokulunga. Ngiqedile ke manje nobabili niyahamba la ekhaya. Uzawazi ukuthi kwenze njani ngiqhubeka. Wendoni, ngicela ungitshele ukuthi ngiyaphupha. Ngampela uzwele. Ungisisile umntwana lo mfana kaMandlovu. Ngixolisa. Ngifundiswa zangathi ngaka. Into ongayenza nje ukuthathele imithwalo yakho. Mi! Asihambe usale njeni mani? Hawu baba. Walibhema kangaka idosha kwenze njani? Noma uphathwa kabuhlungu ile ndaba kaNdoni yokukhulelwa kwakhe nokuhamba kwamabiyela la ekhaya. Mina ngikhona ngunkosikazi wakho wokuqala ngizokuseka ngako konke baba. Uqonda ukuthini uMantombela? Angikuzwa kahle. Engiqonda ukukusho baba, selokho behambile. Hayi, awukho right. Lalela-ke, yabona nje nginezinkinga nje eziningi kabi kabi. Nkinga zami nje usuku lami lonakele kusuka nje ekuseni ngiya kuleya ndoda ezothenga umuzi wakwaSibisi. Wazi kahle ukuthi ngiyawufuna. Ngiyabuya la ngifika naye ekhaya kumapeketwane ngizohlangana nenkanankana niyaxabana. Noma Ndlovu. Ngaphezu kwalokho undoni ngala mkhulisile kodwa umithi simithi simitha kanjani. Uyabona nje? Hey Hawu baba, umuzi wakaSibisi angicabanga ukuthi sisawudinga thina ngoba uMabiyela akasekho la ekhaya. Asisawudingi umuzi wakaSibisi. Hey wamuhle fish uphumele nethini Ubani okutshela ukuthi wena ukuba khona kwakho kungiqedela inkinga? Lalela. Uyabona mina ngisazoqhubeka ngani? Ngifuna umuntu ozongitholela indlalifa. Hayibo. Uthini ubaba? Ngishilo ngizwile. We baba, awuthi ngikutshele la. Noma ungabathatha abafazi babe u100. Indlalifa soze uyibone. Udokotela washo kahle wathi awunangane. Angizwanga. Ungizwa kahle. Yabona ke manje umbhedo lo okhulumayo. Hayi bo baba. Okuzongisiza futhi ngoba ngithi ngifuna ukuba ngedwa. Ake ngihambe ngizolala khona kaMabiyela. Noma engasekho. Hayi bo. Baba akukona ukuthi ene undoni ngoba engakuhloniphi ngiyamxolisela baba. Kodwa phela iqiniso baba angeve kuwukuthi ene undoni ngoba ekuphoxe kangako la ekhaya. Uwena baba ongena inzalo uhlulekile ukuthi unikise umantombela umntwana. Nami ngokunjalo baba awuzange. We baba, awuthi ngikutshele la. Noma ungabathatha abafazi babe u100. Indlela isoze uyibone. Udokotela washo kahle wathi awunangane. Angizwanga. Ungizwa kahle. Hey, ubungabona behamba la becosha iy'khwanyana zabo imithwadlana yabo bedabukisa khabe ngiyitshela mina ukuthi hawu mntama kumnandi kumina ngoba phela iyona into engangiyifuna ukuthi lo mthakashana ahambe la ekhaya. Eh uhambile kanti kuba mina uhambile. Indoda yami uyayazi nje malibekile ilibekile. Hey ikona okungicasula kakhulu ke lo. Ngoba manje kufana noma ngiyabanga ngibanga naye ngisho engase ngibanga negumi lakhe nje futhi kushuthi. Kusho kanjani uma uthi ngibanga negumbi lakhe kanjani? Ayikho kumanje le ndoda njengoba sikhuluma ile endlini yalo mthakashana mina ngizolala ngedwa. Eyi, angiyazi le nto mntama. Akukho right ngoba manje sengingedwa la endlini akekho ungishiyile. Ifa lami, umcebo wami. Bhekumuzi, Bhekumuzini. Kwenze njani? Babakhe azophuphe kabi nje ebusuku awuxoxe phela kwenzakalani. Liyasabisa leli phupho engiliphuphile. Yini bophuphani ngapha? Leli phupho engiliphuphile lisabisa kakhulu ingane yethu ayiphephile. Kanjani? Uphakathwayo ufuna ukuthola ngomthandeni. Hayibo. Ayikho lutho. Kuzomele sithole umqasho mina nawe nomthandeni. Umqasho. Sizorenta ngani Bhekumuzi imali asinayo nawe uyazi. Kanti mesila ekhaya kungcono uyasibhekelela uphakathwayo uyakwazi ukusondla. Ile nto ke engingayifuni. Leyo nto engingayifuni ukuthi ngisizwe enye indoda kuqala vele sila sikhona nje ngenxa yakhe. Kodwa phela una choice nje. Mamthandeni. Icebo lizo zakhe sesiphambili. Into engiyiphuphile lana uphakathwayo lo toto umthakathi ufuna ukuthola ngengane yethu. Hayi suka bo. Hawu, kusho ukuthi bekuyiphupho nje. Mamthandeni ngiyacela. Ngicela ukuthi unginikeze ithuba. Nginikeze ithuba ukuthi ngikuvikele wena nomthandeni. Nomndeni wami manje angifuni ukuthi uncishe lelo thuba. Ngikuzwa-ke uma usho njalo. Kodwa akasithembe ukuthi asizusokola ngoba mina angifuni nje ukuthi ingane yami iswele iphule kanzima. Yabona mamthandeni kuzomele ukufunda ukungethemba njengenhloko, ukufunda ukungethemba njengobaba kaMthandeni, ukufunda ukungethemba njengendoda yakho. Siyezwana? Yeah. Good. Wethwasa, awusheshisi, awusheshisi. Yebo ma. Kade ngithe sebenza, nina nenza kancane la. Yebo ma. Elaba leli bhayi. Elabami. Kusho ukuthi ngubaba wakho ke manje. Yebo ma. Indaba ningangilaleli ningihloniphe. Akusikhona ehotele la ekhaya. Thokoza ma, thokoza. Hawu, kade ngithe qala umlilo uqoba izinkuni sizobasa imithi ifuna ukugxotshwa. Wena kumele uyohamba uyogquma. Na nifika nigula la ekhaya umuntu bese isitedelego esingaka aqale enze izinto zakho. Wafika umcondo la ekhaya. Uyaphila manje usuwenza izinto zakho. Hayibo. Hayibo. Mangema. Ibhala bantu incwadi. Sandla sikaBhekumuzi lesi. Hayibo. Mama wami engimthandayo. Ngithi angikutshele ukuthi mina noNoxolo sikhethe ukuhamba. Hayibo. Nomntwana ngoba Hello Bhekumuzi. Kodwa uyaphila mntanami, niyaphila nomakoti. Hawu nithathe isinqumo esihle impela mntanami. Kodwa lapha enikhona niphephile. Niphephe mntanami. Oh Nkosi ngumzukulu wami kuphela kwakhe. Hayi. Hayi ungakukhuluma kakhulu soke sixoxe. Uzoze sibambe lo mthakathi. Bye bye. Okay. Phakathi kwayo. Oh, mangema. Yebo baba. Mangithi ngiyayikhishini la ngithola incwadi ebhalwe uBhekumuzi. Ithini incwadi? UBhekumuzi baba uthi uthola umsebenzi manje kuvese kwaba yinto nje esigubhukane. Manje bese kuphoqelekile ukuthi bavese bahambe bengasitshelanga. Kodwa ke basondelezela amatoho baba. Oh. Sebengavele bahambe nje kanjalo bengasashongo lutho. Ingoba baba bekuphoqelekile ukuthi angene khona namhlanje ekuseni. Manje usondelezela phela ukuthi makaye ematohweni baba. Hey, no hayi akusenani nkosikazi. Nqoba nje uma bephila. Mangikhala kubaba ngimtshela ngoma ukuthi eyi ngendlela asiphatha ngayo. Athi kuyabekezelwa ngoba akukho la engizoya khona ngoba ngizibona ukuthi ngisukumile futhi ngisindile. Kodwa mfowethu, sobekezela kuze kube yinini? Sobekezela kuze kube yinini? Ngiyakuzwa lokho okushoyo. Kodwa mina ngiqala ukukhathala. Ngiqala ukukhathala. Hayi sisi, ungasheshi sisi. Okungenani ukhulume nanobaba uzokunikeza amazwi azokwakha azokubuyisela ekuthenini ube nethemba ngoba ekugcineni kwawo konke asilethanga la. Ngiyakuzwa kodwa nje ngingahle ngitshene khona. Uzohamba ngihamba nje. Ngimqonde ngimtshene ukuthi hayi engathi ngiyakhathala ngoba ukuncenga kwami ngikumele. Phephisa sisi, phephisa. Ngikumele ukuhlukunyezwa. Phephisa sisi, kuba nje vele kodwa ukubekezela nje kuphela. Kuningi nami engathi uma ngikutshela kona mhlampe ungakhexa. Kodwa ngibekezele sengithi ake vele ngibekezele okokugcina ngoba sekusekugcineni. We Mamtshali. Mamtshali. Yebo, awusondele ntombi, awusondele ngapha. Awu, yini anginamezwa ngathi kusho indlu. Hayi sisakusho indlu, akusho indlu kunesimanga nje engisibonayo. Awusho ntombi. Kahle kahle ngampela kuwena sithini la ekhanda lakho uyintombazana umuntu wesifazane. Uzofika udla ukudla kwakwami. Ulala phansi kophahlala kwami. Mina funa ngigeze izitsha, ngiphinde ngiclean. Kanti kahle kahle wena uzokwenza kuphi ngoba phela nawe umuntu wesifazane. Uyadidela. Mina la ekhaya ngicele indawo yokufihla ikhanda. Angizange ngizoba igeli lakwakho sisi. Angilona nje igeli lakwakho. Uma ungibheka nje mina ubona itype yegeli la kumina. Habe, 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 habe nayinkulumo inginonela bo. Uthembeni ngampela yini lo ithembile uzukhulume kangaka? Ungakhuluma kanje kumuntu emzini wakhe. La kukwami sisi khale sami isicathulo. Uma uhluleka yilokho uzongibakishela ikhwama zakho igubhe. Ayigubhe mama. Ayigubhe ngampela futhi. Ah. Bhengu, bhengu. Lela la ntombazana. La ngihleli. Angindawo. Into eyikhohlwayo wena, uyashesha ukukhohlwa wena uyinyoni ngempela. Uyakhohlwa ukuthi ifayela lakho lonke lila entendeni esandla sami. Uyakhohlwa ukuthi mina ngiyazi yonke impilo yakho ukuthi awunabhuti, awunasisi, awuna anti, uwena nje nje obunjeni. Lalela. Mina ngathatha ifoni call eyodwa ngibiza iy'nkabi zami. Zikucaphuna zikujikijele ebhuthini. Zokubulalela lendle, kudliwe zilwane. Kusale ngithathe lo muzi wakho. Ngudayise nawo ngoba ngeke ngihlale kona. Ngudayisa nawo bese ngiyothenga owami umuzi. Uyangizwa? Mina mamtshali ngiyadlala kahle kahle. Ukuthi wena uyiqondi lento. Mina mamtshali into ebengiyiqondile mina ukuthi hayi mina bengibona ngingcolile mamtshali ngizoyenza yonke into. Ngibona-ke ngikuthanda nje, uyashesha ukubona Hlala ukuthi nje, ubhayile. hlala nje la kwami ukhululeke mina ngizogeza izitsha ngenze konke ngikline mamtshali. Azo. Funa mose unjalo lalela-ke ntombi. Lalela. Awungenzela itiye, ufake iy'puni ey'ntathu zoshukela. Alikhohlwe ubisi, uzomfica e-dining room. Okay sisi, hayi ngizolenza ngizolenza. Sheshe nje. Naletiye sisiphuzo. Danko. Asithembeke ukuthi awulifakanga ushevu nje leli tiye. Ah sisi, kodwa ngingawufaka kanjani ushevu sisobabili la endlini? Uyazi phela uma ngingafaka ushevu kuleli tiye ngizilimaza mina. Noma yini engenzeka kobhekwa mina. Hey kahle kahle. Ngigcwele ngawe nkabi yami. Ngikhonzile yazi. Ungikhonzile? Ah ngiyakuthanda mfowethu wena uyazi ukuthi umuntu oqala engimcabangile mangabe ngisenkingeni ngoba ngiyazi ukuthi mina nawe siyasizana man. Mamtshali. Sisizana kanjani mina nawe ngoba wena yonke into ufuna yenzeke ngale nkani yakho. Lalela. Nkani. Ngazalelwa enkanini. Ngiyofela enkanini. Uyabona makhulunywa ngenkani-ke Mabhengu. Yinto egijima emthanjeni yami, yinto engeke uze uyishintshe. Ngiyoze ngife nale nkani. Yini usungibiza ngokuphuthuma kangaka? Ngikhathazekile. Kusayile lisoka lakho futhi. Mfundisi uyangihluba. Mfundisi akasanginaki. Akanandaba nami. Eish. Kodwa uyazi nje ukuthi mina Uhlezi enaka iBhayibheli sonke isikhathi. Mina ngiyakuthanda futhi ngifuna ukuba nawe ngaso sonke isikhathi. Yazi na mina kuba buhlungu enhliziyweni yami ukwazi ukuthi umuntu engimthandayo uhlezi nomuntu omphula inhliziyo ekubeni mina. Inhliziyo yakho ngithanda ngiyithanda uma yophikazi. Masihamba nje soba uthiwa sijubalale siduke lezwe. Angikwazi ukwenza lokho sithandwa sami. Mina ngavuma phambi kwamfundisi ngafunga ukuthi ebuhleni nasekubeni ngizohlala naye umfundisi. Angikwazi. Ngisho ngizama izakhe indaba yeqoqo. Indaba yamaculo. Ngizwa nje kahle indaba yakho. Hey, mamfundisi lo. Shutha, shutha, shutha. Shutha lapha. Ngingakhathazeki. Ngingakhathazeki. Sengajabula. Ami kohlele ngijabulisa njalo. Ungasabi. Lalela-ke Lungi, lethe lana ifoni ngisendele ividiyo manje. Ngoba nje sengiyitholile lento ekade ngiyifuna. Ngitholile manje. Uyenza le? Hayi khululeka, akusindaba yakho ukuthi ngizoyenzani le video le. Ngiyithatha la ifoni. Yabona-ke indaba ye-practice namaculo siyayikhansela. Ayisekho leyo nto Hawu, leyo. Muzi wethu, leli culo-ke leli lisho benza Hayi kahle kahle indaba yamaculo amasha yazini futhi lonke vele ugoduke wena manje. Awukwazi phela Cha Lungi ngithi goduka manje. Into ekufanele ngiyoyilungisa. Cha ugoduke. Hamba Lungi. Manje? Hamba. Hawu, khisinyana. Hamba manje. Hamba. Sesiqedile. Ufunani la? Awu, awumfundisi. Angithi nje isenkonzweni la siyafika sipractice sicule senze konke noma mhlawumbe asisadingeki thina la mama umfundisi. Hayi, akunankinga Muzi. Lalela-ke. Ngingakwenzelani ukuze le mfihlo phela ingaveli obala. No mfundisi ngazi ukuthi uyaprofetha. Hey, ngazi ukuthi uyazi ukuthi njengoba ngize la ikhona into engiyifunayo. Futhi kade ngayifuna into engiyifunayo. Hayi, awuvele uhlale odabeni. Ngifuna ukuthi mina ngibe umfundisi waleli bandla. Ini? Ngizwe kahle. Hayi bo. Ngeke kwenzeke lokho. Kuzokwenzeka uma umfundisi. Wena fa uhlanganisa ibhodi ubatshele ukuthi mina ngizoba umfundisi waleli bandla. Utshele nendoda yakho futhi. Kungaphezulu kwamandla akho. Uzokhumbula phela ukuthi yena umfundisi wakho lo wangihambela phambili. Kwafanele ngabe yimi umfundisi waleli bandla. Wabona ngoba ngingenawo amandla ukuthi ngishadwe, hamba uyoshada wena. Kwakuvele kufanele ngabe yimi umfundisi waleli bandla. Muzi le nto ingaphezulu kwamandla ami, angikwazi ukwenza lokho. Uma ukuthi ngeke Ngizoqala ukwenze ngakuphi nje, lokho, mfundisi? yonke le mfihlo yakho le izokwaziwa yilona lonke ibandla. Wonke umuntu Anginaso-ke isiqiniseko salokho. Akekho futhi umuntu ozokukholwa. Akekho. Akekho umuntu ozongikholwa Hayi, umfundisi. akekho. Hayi, asazi-ke ngoba mina nginaso isithombe la. Iselula yami nevidiyo yakho. Qabulana nalo mfana lo mhamba lo. So ngizokusebenzisa lokhu. So kuyokusiza-ke ukuthi usheshe ngoba le nto ngifuna iphuthume. Kade ngayilinda, into kade ngangiyilindile. Yini? Kwenzakaleni? Uqhamuka usukhala. Mngani. Kungani uphakathi wayengayenzanga le nto singakashadi? Wenzeni? Kungani ehlalile walinda saze sashada? Wasebuyela kuMazuku. Ngizokutshela ukuthi awuthi ukwehlisa kancane. Wena phela usumamfundisi kakhulu, awusakwazi nokumnaka nje uphakathi wayo. Uyabona into okufanele uyenze? Uthi ukumthinta thinta nje, umdlalise nje, umdlalise nje. Kwazise phela nina niyafika kulezi kule ndima yezothando. Lo muntu usemdala. Uyazi ukuthi lo muntu usejabuliswa ukubala nje. Mina ngingumntwana kaNkulunkulu sisi. Kanjalo nophakathi wayo uwumntwana kaNkulunkulu futhi. Uyazazi izinto okumele sizenze nekungamele sizenze. Sawubona baba. Ninjani kodwa? Siyaphila mambatha njani kodwa? Hayi, siyaphila nathi. Uyangitshela uMamkhize ngey'nkinga zena enibhekene nazo la ekhaya, kodwa-ke ngimtshelile ukuthi hhayi bo, akakathi ukukudlalidlalisa ekamerweni. Indoda iyadlalisa, iyanakekelwa. Hayi kanti khululeke ntombazane. Mina noMamkhize sizihlalele kahle kanje. Hayi suka. Uyamkhulumela, ufihla amahlaza kwakho. Thina bomambatha sazi konke iqiniso ngilazi linjengoba mina. Engizokusho nje baba, wamukelekile ukuthi ufike ekhaya noma ngabe inini ngasiphi isikhathi. Angizwanga. Mama. Wamukelekile makunjani phakathi kwakho? Mngani kuthiwa uyadlala. Hawu mngani, yazi yabuhlungu into. Mngani beka phansi umoya. Kuzodlula mngani. Hayi mina nje angidalelwe nje into enhle empilweni yami. Sorry mngani. Yazi into izoya ngifisela ngishisa isitha sami. Angifiseli mngani. Mngani ungayisho lento ukuthi ngeke wena uze ulunge ekuphileni. Ngiyakucela. Nami into engiyicabangayo njengempilo yami iyodwa vo esixazululo salento. Mngani, Ukuthi ngife, ungalingi, ungalingi, ukuthi ngife. Mngani, ngicela ubeke umoya phansi lalela. Mina ngohlezi ngikhona ngikweseka, ungalingi nje ukucabanga indaba yokufa ngisekhona. We mngani, kufanele ngikusize. Ikhona indlela engingenza ngayo ukuze uphume kule nkinga okwesikhashana, uyeke ukucabanga njalo. Ngiyabuya mngani. Nansi-ke le nto ade ngisho ukuthi iyona nto ezosisiza kule nkinga onayo. Mambatha, mina ngumntwana kaNkulunkulu angiphuzi utshwala sisi. Hawu mngani, utshela umuntu owaziyo nje ngikwazi kahle lokho. Akade ngangigudla nawe mngani ngiwa ngivuka. Thatha lana mngani, ayinabungozi lento. Ufuna ngikuzwele? Thatha mngani. Kuyaphileka mngani. Thatha mngani. Thatha mngani. Kahle kahle la ngikhona. Yebo baba. Ngicela ukuzehlisa ngixolise. Ngikuphathile kabi kakhulu. Emva kokufika kwamabiyela ngiphenduke ngayindoda enganalo iqiniso kuwena. Ngiphenduke umuntu oyixoki kuwena. Ngangenza kahle. Ngiyacela namathonga kini ukuthi angixolele. Ngicela nje sibuyele siphile njengasekuqaleni. Njengoba nje engasekho uMabiyela akobe kudlulile. Ngiyabonga-ke baba, ngiyakuzwa-ke manje. Yabona manje usuyakhuluma, ukhuluma into engiyizwayo. Yabona into ekumele siyenze manje ukuthi sibulale kwanja kwakade sibaqonde phansi labantu bonke, yonke into nje yalapha. Uphakathwayo nomndeni wakhe angudingi. Phakathwayo umndeni wakhe, amakhadi akhona, iy'mbuzi zakhona, yonke into baba sibulale phansi. Uzobona Bhungane soyinqoba le nto. Njengoba ngayibophezela ngathi ebuhleni nasebubini ngeke ngikwenze ukuthi ngikulahle ngikushiyela. Kumele sibaqobe phansi sobabili sisho. Kamake, ngiyabonga kakhulu. Ngiyacela sithandwa sami. Ungabusayenza le nto uyenza. Futhi ngiyakuthemba. Ngangenze okungazi. Ngiyazi baba. Ngiyazi. Ngiyaxolisa. Ngiyazi. Ngiyabonga nje ukuthi inkungu phela ize yasuka. Ngiyabonga sithandwa sami. Ngiyabonga. Uthe ufuna ukubulala wona kithi. Ikhona-ke la kulele khona la isosha ebelaziwa njengombulali. Ngalowo ndlela ngizocela ukuthi ungikhumulele. Oh, ngenhla kuphela. Ngenhla nje kuphela, ukhumule konke. Lalela lana-ke ndoda. Uzokhuluma nale ndoda eleli la. Ukuthi njengoba eyisosha nje elelwa izimpi nawe ufuna ukulwa impi. Yezwana. Akuyezwakala. Akube njalo ke. Uyayishukuza uyakhuluma, uyakhuluma. Njengoba wawubulala nami ngifuna ukuba njengawe. Mchazele ukuthi uzembe wena. Mina nguzembe mina. Ngizokuthatha manje. Wena usuzohamba mina uzwe mina. Abangilandelayo ababulalane bodwa. Ya. Nabafisa okubi ngami babulalane bodwa. Khuluma, khuluma nayo le. Nabagadlayo abafe kufe bona. Ngithi-ke madoda, sukumani la nimembathe, nimvikele ey'theni zakhe zonke. Khulumani-ke madoda. Ya, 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 ya. Okuzama ukuba phambi kwami uzama ukuphikisana nami angikunqobe. Khuluma. Ngithiwa kuzama ukuphikisana nami angikuqobe. Khuluma. Hey baba, ngikuphekela isidlo sakho esimnandi kakhulu. Hayi, ngiyazi uzosithokozela. Ah, nkosikazi. Hey, ngizwe ngephunga. Yabona namhlanje ngathi ukhipha ubhozo-ke namhlanje. Yebo. Angingabeke njalo nkosikazi amaqhinga akho njalo ukuxolisela lolu daba la izolo. Phela sibe sengikuxolele nkosikazi kwayizolo nje. Ngiyabonga kakhulu baba ukuthi ungixolele. Baba, kahle kahle kunodaba la engifuna sikhulume ngalo. Ngiyazi baba kuzoba nzima ukuthi ulamukele. Kodwa njengenceku kaNkulunkulu ngiyazi uzokwazi ukucabangela abazalwane ucabangele nathi sonke. Ngilalela. Ibandla aleneme ngendlela ophethe ngayo. Ibandla phela lifuna kungena umuzi. Ini? Ngeke uze ukubone lokho. Ngiyakuchazela. Nkosikazi. Yabona lento ongitshena yona yimbudane uqobo layo. Leli bandla nkosikazi ngalisebenzela kanzima. Ngakho-ke ngeke uze ubone ukuthi kuzongena omunye umuntu nje ngikhona and futhi nebandla likuveze ngokusobala ukuthi lisaneme ngobuholi bami. So lo muzi ongitshena yena umuzi wani? Ehlisa umoya baba. Oh. Sengiyabona-ke manje nkosikazi. Amaqhinga akho lawa. Ngoba ufuna wena ngibe kunye nawe for 24/7 hours la ekhaya. Phela khumbula ukuthi izolo wena ubukhononda. Ukhonondela ukuthi mina ngisasichitha isikhathi esanele nawe. Nkosikazi, lokhu lelu daba silixoxe kahle ukuthi ne ngizozama ukubhalansisa zonke izinto. Yibandla ngala wena ngala. Usho ukuthi ngeke ukwazi ukwehla esikhundleni sobufundisi. Yabona-ke lokho nkosikazi, ngeke uze ukubone lokho. Uyathanda awuthandi. Ubuholi ngazalwa nabo mina futhi ngiyofa nabo. Leli bandla ngilisebenze futhi ngoze ngiyongena phansi ngilihola mina leli bandla. Lalela-ke la ngikhona. Isekuthenini uzokushaya induku yakho phansi ulalele into efika emqondweni wakho. Uyangizwa? Makhosi baba. Makhosi. Bengicela sithandaze. Uthandazwe? Yebo baba. Uthandaze la? Ngibona ifa elimnyama. Hey, ulokhu afika la ekhaya usakwangibona ngithandaza mina. Baba ngibona ifa elimnyama. Usakwangibona ngithandaza lokhu afika la ekhaya. Baba. Baba. Kwenze njani? Ngibona ifa elimnyama manje. Kwenze njani? Baba. Ukhona yini umuntu ongibulala wamenza isiboko la ekhaya? Angizwanga. Hey. Ngibona ifa elimnyama. Yazi ukuthi uma ngabe idlozi angazi noma yini le. Ikhuluma amangeza, angeze ngibulale muntu. Angeze ngibulale muntu. Ngoba sengibiza ngomakhosi la ekhaya. Angisabizwa ngithanda nothwasa nini. Phuma naye lokhuzana. Phuma la ngifuna ukuthi ngimbone. Phuma. Webaba. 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 Kwenze njani? Uyayizwa lento ekhulunywa yile ngane, ngila emnyango ngiyezwa. Uyabona ukuthi le ngane izosiqhatha baba. Uyabona ukuthi le ngane izothi siyemgidini ikhulume wonke lo msangano okhulumayo. Aseyazi le mfihlo phela inkulu kabi into eseyazi baba. Kwamele sicabange ngenye indlela. Ngiyakutshela baba. Ngeke. Yazi yini baba? Iyodwa into esengiyicabanga manje. Ngiyacabanga njengoba ngila emnyango. Kuzomele lwamfana lo bekesuka la ekhaya niyosebenza naye le phesheya. Yabona ke manje sengicabanga ukuthi baba yonke into. Sivele sithathe lo mfana simfake kulento. Yena uyoshaya uthula msindo. Le zulu esengihlanganisile. Yeka baba phansi indaba yezulu, izulu loqumba wonke umuntu phansi baba. Iyoqeda wonke umuntu lapha nabantu abangangeni kulento kanti sifuna ukuqumba phansi lenja. Ngiyahleka nje ngoba phela kuyahleka noma kufuna kodwa ke umqondo omuhle loyo. Uyibona kanjani? Hayi umqondo omuhle sithando sami. Uyabona nje loyo umqondo omuhle. WeMusi, lalela la. Fonela wonke amalungu ebhodi lebandla lasesontweni ubatshele ukuthi kunomhlangano ophuthumayo obizwe ubaba umfundisi. Ene Muzi, yeka yonke lento okhuluma ngayo. Khona iqhinga enginalo lokumkhipha esikhundleni kungene wena. Okay. Ngizokuthumelela ku WhatsApp. Bye bye. Iphi imali yethu? Imali yethu. Sisubuya amasimba. Isayidi lakho ukuthi uthini ngemali yenu. Hello. Mamtshali. Mamtshali. Uyasha umuzi wakho. Uyasha. Hayi ngiyakuzwa Mambovu. Ngiyezwa ukuthi bayashisa lapho kulowo mjondolo. Yini yona lento abayishisayo? Vele leyo ndawo bengingasayidingi mina vele sidalo. Angeke ngishiye umuzi lo engihlala kona manje ngibuyele emjondolo. Hawu khohlwa khohlwa abawushise noma bangazi babasane bodwa. Ngihlangene. We mamtshali. Kwenzakalani ngawe? Ngani? Cha uyagula sisi. Hayi mina sengibona sengisola nekhanda ukuthi kuphambene. Ungathi uhlala emzini wami uzothi akushisa umuzi wakho uzokwenza njani? Yebo ya baba. Kwakusidome sasitheni lesi sahlula nothisha esikoleni. Ngikutshelile ngathi la ngihleli. Umfazi uyaqhubeka ukuthi akayindawo emzini wami. Uzohamba ngeke ayi. Yebo ya baba. Hayi suka. Azange kube sidomu lokhu komfazi. Ngikutshelile nje wena ngathi angindawo lana ngihleli. Njengoba sesizwile-ke umama umfundisi ebika udaba lokuhlukumezeka kwakhe, yilolo daba-ke esingalo namhlanje ukuthi-ke sizwe ukuthi kwenzakalani ngampela phakathi kwakhe kanye nomfundisi. Ngibingelele Ngibingelele amalunga ebhodi. Ngithi angichaze indlela ubaba umfundisi angiphethe ngakhona. Sesiside impela isikhathi ngibekezele. Ngiyabuka manje ukuthi hayi khona sekufike ekugcineni. Kufanele ibandla lazi ukuthi kwenzakalani. Umfundisi akuyena le akuyona le ndoda eniyibonayo ethembekile. Umfundisi uhlezi engihlukumeza. Njengoba ningibona nje. Imikhuba yakhe umfundisi yonke le eniyibonayo. Sengikhathele. Ngihlukumeza isikhathi eside. Ngithule ngingasho. Namhlanje usuku lokuthi ngikhiphe wonke amaqiniso. Ngiyacela nje ukuthi njengoba eseyibekile ezithebeni siphawula nje sonke ngokukhululeka ukuthi amalunga alubona kanjani lo daba ngoba kudaba nokho engibuka ukuthi lubucayi kakhulu ikakhulukazi njengoba luthinta ukuhlukumezeka kwamuntu wesifazane la. Sizobeka nje sikhululeke wonke umuntu abeke uvo lwakhe ukuthi uthini ngalesi senzo esenziwa umfundisi umuntu esimethembayo nabo akusibonelo phakathi kwethu njengebandla. Ngiyacela ke ake size amamshelembe. Hey, ngiyabonga, ngiyabingelela i-member zonke. Ayi bazalwana, ngifuna ukuqamba amanga, lento ingizwisa ubuhlungu. And ngihlale ngimbuka umama umfundisi ehlezi efika enje. Kodwa uyafihla ngokuthi phela thina sabantu besifazane fanele ukuthi sifihle siyigodle inkinga zasemzini yethu. Awukwazi uhamba uneka iy'nkinga kodwa khona isikhathi lapho kufika khona ubona ukuthi cha ngiyahluleka. Yabo lento ayenzile. Ngiyabonga mamfundisi ukuthi uma isibindi waqina njengomuntu wesifazane. Kanti futhi lento fanele sithathele iy'nyathelo zangampela. Akukwazi ukuthi kube kanje. Sihlukunyezwa amadoda zonke iy'nsuku mihla namalanga. Akusafanele ngeke sikwazi. Angiboni nokuthi kusafanele ukuthi aqhubeke nesikhundla sakhe. Cela simdilize esihlalweni. Okay, kuyezwakala. Uthini omunye umbono mhlambe esingawuthola? Yebo, ake sizokuphawula kwakho. Ndibingelele umkhandlu. Hayi, mna tata ngokokubona nje ukuthi umama umfundisi enje undivisa ubuhlungu. Ubuhlungu nje obabungathethekiyo. Kangangokuba nje uba kuthiwa ibandla eli ndim mhlawumbi ashe. Bekufanele nje umfundisi avele nje ehle esihlalweni. Akasengumntu okuphatha ibandla, umntu okwazi ukwenza kanje owakwakhe. Kuzawubekela phi kwabanye abantu azodibana nabo apha enkonzweni? Andiboni mna tata kufanele siphathwe nguye. Kunosuke kukhangela omnye umntu onokuba ngumfundisi. Iseyithebeni ke bakwethu. Yabo akasizwe mzalwane lapho. Uthini ukuphawula kwakho kulolu daba? Hayi, nami ngithi angibingelele isigungu. Ngibeke nje ukuthi hayi angihambisani ngempela nami namadoda ahlukumeza abantu besifazane engathi isenzo samfundisi sibe sibi kakhulu. Futhi ngiyasola ukuthi mhlawumbe akagcinanga nje ngomama umfundisi mengayekwa usazoqhubeka futhi aqhubeke kuhle sheshe nje anqandwe. Njalo. Angibingelele bazalwane. Ngiyamuzwa umama umfundisi impela futhi ngiyambona ngendlela ayiyona. Kodwa mina ngokwami bazalwane bengifisa nje ukuthi naye umfundisi akabe khona simbize azoyibekela naye ayiphendulele sizwe eyakhe ukuthi izothini eyakhe uvo lwakhe mayesekhuluma naye ke sizwe ngaye nje. Ake sibuke ke bazane le ndaba. Ngiyayizwa imibono la engathi ihlukene kakhulu. Kodwa ngicabanga ukuthi imizamo yokuthi atholakale abe khona umfundisi asiphendulele ayizange zibe khona. Asikwazi ukuthi umhlangano ungaqhubeki. Ikakhulukazi njengoba i-quorum isivumele ukuthi umhlangano ungahlala futhi ngicela sithathe lolu daba njengodaba oluphuthumayo lolu bucayi. Njengoba sisibone isimo. Uma singathi ngempela silinda ukuba khona kwakhe njengoba engatholakali njengamanje ukuthi abe khona, kungasho uma engabuyela emuva umama umfundisi ambulale siyochaphazeleka siyotheleka ngehlazo. Hayi mina baba into ebengiyibona la angisiboni isidingo sokuthi sidinga umfundisi samdingi nje nokuthi simbone mina into engiyibonayo asikudingi ufakazi futhi ufakazi bani lo na nabo ufakazi ubhaliwe into engiyibonayo nje mina baba la ukuthi bese nje bamfundisa asimdingi sowumama nje ngicabanga futhi ibandla lonke ngoba nangu nomuzi uphawulile uya naye uyabeka umuntu wesilisa bengibona ukuthi akadilizwe nje esikhundleni angazi noma mhlambe enini thini akehlike nje esikhundleni asimfanele. Ake sizwe mama umfundisi. Emkhandlwini. Yebo. Bengibona ukuthi mhlampe singakwazi yini ukunikeza uMuzi ithuba ngoba kubukeke ngazuthi unayo indlela yokuphatha, unawo la amandla. Yebo mncane yena kodwa singakwazi ukuthi simnikeze ithuba. Angazi umkhandlu uthini. Uyabona-ke apha mama mfundisi kwamna bendibona kanjalo. Qha ke bekungazibaluli uba kukhawuleze kuqale kuphume kum. Uyayibona loo nto. Kodwa nje ngokumjonga kwam nje ndiyamazi. Ndimazi kakuhle angayenza le nto. Hayi nami bandla ngibona kanjalo ngiyavumelana nawe mamfundisi. Yabo nje umuzi uyabonakala uyathembisa futhi besimbuka nje la ekhula lapha ngokuthi esontweni ukuthi umntwana nje oyimiselayo. Mina ngiyambona njengomuntu ongakwazi ukuphatha ibandla. Angazi ukuthi abanye bathini-ke kodwa besimphakamisa nje umuzi ukuthi angakwazi ukuphatha ibandla. Ukuze sifike esiphethweni ke salo lolu daba bazalwane ngiyacela ukuthi mhlambe ngizwe nabanye ukuthi bathini ekuphakanyisweni kaMuzi kulolu daba mhlambe. Yebo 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 mzalwane. Bazalwane sesingaphathwa lo mfana ebandleni ngenxa nje yokuthi umfundisi anisafuni ezophawula ayeke sibekele kahle sizwe ukuthi uthini. Sesingaze siphathwe lo mfana. Hayi umsana ukuganga ngathi. Hayi hayi. Mazi konke imantombi. Kanti wena ngempela uzwela unalo yini? Uyambuka umuntu wesifazane ukuthi unjani. Ikuphi okufunayo? Usafuna kwenzeke njani? Akafe ke noma enze njani? Awungeke awusebenzi ukuba umama sisi. Bazalwane ngiyacela members ngiyacela kulolu daba singaluthathi ngemizwa kodwa sibeke phansi imimoya. Silusebenze futhi ngobukhulu ubuhlakani ukuze ekugcineni kusetshenzwe kuqhutshekwe kuyiwe phambili. Ikomiti mali ekhona nje ebandleni yini lokuthi lisebenze kuqhutsheke umsebenzi wenkosi uyenjani uye phambili. Okunye nokunye sesingabuye sikubona angazi ngibona kanjani ke kodwa. Kuhle kuphinde kuhle sihola ingane siqede sivele sigudle kodwa before sigudle nabo utshwala bukhona sivele sibudle sibuthole ngomqondo saduzuka sibhalanse ngedudu nqebeza amakhipha amabhodlela sifuna sijulukile angithi siphakamile wena fojimbiri sisaphakile folisa amathotsi kule Mambatha, mina ngumntwana kaNkulunkulu angiphuzi utshwala. Hawu mngani, utshela umuntu owaziyo nje ngikwazi kahle lokho akade ngangigudla nawe mngani ngiwa ngivuka. Thatha lana mngani, ayinabungozi lento. Ufuna ngikuzwele? Thatha mngani. Kuyaphileka mngani. Impuzi impuzi ngokuphuza lephuzi ijika ingalali utshwala ke gcwele emafrijini kuhlohliwe ngampela bungasilasta for i-morning bang kuphinde kushone ilanga Faka i-straight ngifake ikesi magazi makusemnyango faka i-20 ngifake i Mhlambe nawe nobhala akuveze uvo lakho ukuthi kuthini ukuphawula kwakho kulento esibekwe phambi komhlangano. Ngibingelela amalungu omkhandlu. Yebo, ngiyayizwa inkulumo esibhekene nayo namhlanje ngendaba kamama umfundisi. Alikho kahle kahle isayidi mina engingalithatha kodwa izwe bengingaphuma nalo bengingathi kunganjani ukuthi kuvotwe kubonakale ukuthi ibaphi abavumelana nenkulumo nabaphikisana nenkulumo bese kubonakala lapho ukuthi siphuma nasiphi isixazululo. I know. Hayi. Ngiyathatha leli uqiniseka kakhulu. Into ezosilamela nje lokho ukuthi sivele sivote kulolu daba ukuthi sithini kulona. Ayi mhlambe ba malungu omkhandlu njengalokho sesifike kulesi lesi sinqumo sokuthi kuza kuphanyiswa negama likaMuzi ukuthi niyamphakamisa. Ngiyacela ukuthi mhlambe ke sim excuse kancane ukuze ukuvota kwethu kube okufele. Siyacela nje Muzi usiphe room kancane sobe sikubize. Sihlalo. Siblonye mawala ngathi siblonyela inkinga. Sikhasa sonke ngamadolo gazi lami sifele otshwaleni. Hayi, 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 hayi. Asiphuze kuze kuse. Faka istress, ngifaka ikesi magazi makusemnyango, faka isithwente, ngifaka ijeshi shibize kophumila, tshela amachera ngamashi makusama nje iyasuka, ngifuna shibize magazi. Siyabonga ke malungu omkhandlu, sesocela unobhala ukuthi asethulele imiphumela yokuvota. Ngiphinde ngibingelele amalungu omkhandlu. Sina bantu abathathu abavotele ukuthi uMuzi angaba umfundisi, bese siba nababili abaphikisayo. Lokho kusho ukuthi uMuzi engasithatha isihlalo. Sizuleke bakwethu. Bakwethu ke imiphumela yokhetho ke ihambe kanjalo njengoba seshilo unobhala. Ake simshayele izandla kuMuzi bakwethu. Ayike bakwethu, umhlangano wethu wosuku usuphelile bakwethu. Sibonga nakho konke okwenzakalile lapho. Siyabonga kakhulu. Sithemba ukubambisana kuzoba kuhle kakhulu. Sibonga kakhulu. Siyabonga kakhulu. Siyabonga umkhandlu. Ngiyabonga. Umhlangano uhambe kahle kakhulu. Ngiyabonga nokuzwelana nawe. Bengisacela ukusala noMuzi. Khona ngisafuna ukumbonisa kona njengomfundisi omusha webandla lethu. Ngiyabonga kakhulu. Okay. Hayi mama mfundisi, hayi ngiyakuvuma uyakwazi uku-acta. Hayi yazi ukuthi nje wena uyayideserve i-Oscar yakho nje ethi wena deserve uku-acta lapha ko-Hollywood le phesheya kweyilwandle. Kuzo zonke izona engike ngazenza kaze ngisenze esinjenganalezi kungenxa yakho Muzi. Kanti-ke hhayi khululeka-ke mama mfundisi, yabo lokho sekwenzekile kufana nobisi oseluchithekile, ngeke uze usalicosha. Okwenzekile kuyafana nokudaliwe. Mina ngiwumfundisi manje, I'm a pastor. Mhlawumbe ngicabanga ukuthi usuphumelele. Kanti uNkulunkulu unendlela yakhe yokujezisa abantu abanjengawe, abaney'nhliziyo ezimbi njenganawe. Ngifisela inhlanhla. Wezembe. Uyazi ukuthi ngikubizeleni la? Hayi benginalo ulwazi. Uyabona ngoba ngangithe wobuya uhlwa lemithi ebekufanele ngikunikeze lona. Kuyimali enkulu kakhulu mfana wami engibona ukuthi ngeke uze ukwazi ukungikhokhela yona. Siyezwana. Engifuna ungenzele ngona ngifuna uye kulomuzi kwakukwasibisi esekwikaphakathi wayo manje. Leya ndoda ngathi inekhanda eliqinile ayazi ukuthi loya muzi ngangofuna mina. Ngithi ngifuna ufike khona uqothe imbokodo nesisekelo. Ngifuna ubulale ngisho ikati lakhona uyangizwa. Le ntelezi engizokunikeza yona njengamanje. Ngithi-ke madoda amadala noma ngabe babhekisa ngakuyena izikhali zobheka ngakubona. Ngithi-ke madoda amadala abasongela yena ngithi ziyobheka ngakubona-ke madoda amadala. Ngithi akube njalo-ke madoda, ngithi iyosebenza le ndoda. Ngithi iyosebenza le ndoda madoda. Phakamani-ke madoda amadala nisebenze phezu kwakhe. Phakamani-ke madoda amadala nisebenze phezu kwakhe. Ngithi akube njalo-ke madoda, ngithi akube njalo. Ngithi hambani naye-ke madoda. La uyohamba nawo uyokuvula uma ngabe usubheke khona ndoda. Uma ufika lapha ngifuna ufike phakathi kwamabili. Phakathi kwamabili ngifuna ukubheke khona kuloya muzi. Ngithi akube njalo-ke madoda. Ngithi akube njalo-ke madoda. Umsebenzi wami. Sebenzela ibuna. Sebenzela.